Ungabisaya lapho. Kuthiwa bazokhohlwa isikero. Isikero bazosikhohle esiswini sakho. Ayinamandla lenyoka yakho ilandile kafaya. Khalisa abantu zobawisa. Ubani othi uye umuphi asikisa ngibona la kuphana. Adiwele. Enohlalela isikhathi la uAdiwele yazi abantu balokathi aphume. Bohlalela isikhathi sakho sithando sami. People don't understand ukuthi ukhalelani. It's because uyazazi ukuthi usuka phina lama pain akuphethe. Uyazazi ukuthi isibeletho sakho sisuka. Bahambile abo doctor but your time is now. Zoba right. People don't understand why you crying. They won't understand your pain. They won't understand why now. They won't understand why you stayed so much in this life. However, I'd like to thank you for staying because that means you waited and you understood why you stayed. The Bible said, Isaiah 60 verse 22, when the time is right, I shall make it happen. It is your time today, my darling. It is your time. You've been waiting, and today is your time. Let it happen. God is here. Mina ngisacela ukumphilisa manje. Oh. Ngicela ukumlapha manje. Qhubeka dote. Angazi noma une space lapha khona. Like esokuginqika phansi. Yona Kethlele zawuphume lapho. Phuma lapho yini ke? Angikho lapho. No mina bengifuna ukumsiza manje. Yeah, ngicabanga ukuthi unaso space uyakhala akakwazi ukuvuma. Mina ngiyazi unaso. Like No mina bengifuna ukumlapha manje. Yes, awunaso. Namanzi akhona eduze une swimming pool eduze kamakhelwane. Awube man Kethlele izitya madoda. Ngicela ukumsiza. Qhubeka lapho. Mama. Siswami. Usakhala nje. Ungaphazayisa umuntu onukhala. Hayi madoda. Ngiyayeka ngicela Qhubeka mfowethu, qhubeka lo muntu usakhala ungamphazamisi. It's like wena umuntu akuphazamisa uphezulu komfazi. Ngeke akuphazamisa umuntu uphezulu komfazi nawo. Hayi ngiyamyeka. Mina ngiyathanda. Athi wena usuqedile ukukhala mama. Ukhohliwe uvule imic yabo. Yeah, use right. Siswami. Hello, but Ngicela nje wehlisa umoya mntaka mama. Usuyamchama manje ngevoice now. Imani Kethlele madoda iyazi ngeke usebenzela lo muntu. Yo. Siswami. Uyaqhubeka. Hayi lento yakho ngiyayizwa mina iyafuna ukuchama wena ayingeke. Kethlele kunalo ngaqhubeka. Qhubeka mama. Qhubeka uchama wena. Lo uyachama lo. uAdiwele mina sengicedile but sengaqhubeka mhlambe ngokunye. Athi wena nawe thula phela ngozoloku ekubiza inyanga yeshumi. Athi mama siswami nawe yebo. Oh. Kunalo okay mara Kethlele ngaqhubeka ngizoba right. Yo. Elapho nyanga yeshumi ngiyakuzwa mina. Uyaphakama code 14 manje. Phakama gedla lami. Siza lo muntu. Today is Kunalo izinto zakhe ezimilo ngoba kuthiwa uhlushwa isibongo manje uyahamba uyafunisa umndeni wakibo baba umama akasekho emhlabeni. Chamza vuka vele video. Chamza. Oh maweni. Chamza video. No, ivideo ngeke ngikwazi ukuyivula ngoba ngisemba umnyameni. Ngicimile ugesi la engikhona ngisendlini yami. Uma wena kudala ngimbheka. But kudala siswami Uskotheni babe, uskotheni. sithandwa uTumi. Ngicela ukubizwa ngoTumi. Ngicela uTumi.
angeke kubiza ngosikhotheni because that to me does not require mina ngicela ukukubiza ngoTumi. Okay, fine. Lokho kushoyo kuyiqiniso but into engifuna ukisho ukuthi lokho okushilo kuyiqiniso. Kuyiqiniso sithando sami. And I don't know, somehow I'm connected. I keep on following you. I don't know why, but I keep on following you. You have this willpower. You have this willpower. Angayazi ukuthi nami. Okay, I do see you and I keep following you. Okay, angifuni ukukhuluma kakhulu because I don't want to end up lying and talking izinto engekho right. But lokho kushoyo kuyiqiniso. Ngiyabonga. Yes. Anginawo amandla ngoba akusiyona life yami. Kepha bengicela unginike ithuba nje. Lo ebengikhuluma ngayo ukuthi kuthiwa izinto zakhe zizolunga mhlazana wathola umndeni wakhe wakibo baba. Umama akasekho ukuthi amnikeze impendulo but izinto zakhe azilungi ngoba kuthiwa la hamba khona kuthiwa akahambe yena ayofuna umndeni wakibo baba. Kepha manje inkinga ukuthi kuba ukuthi akekho umuntu ozomleader to the right direction because umama akasekho. Bengisacela nje ukuthi lo muntu akazame ukuyiveza bese sisi ungachubeka but ungachubeka. Mina mawuba profita nje ngizolo ngibalanda bonke labo ngoba phela mina umoya ngikhomba ukuthi landa lwana mzozozo vela mzozozo Babukhehlelezi vela mntanami mzozozo ngiyesaba wakaba isibongo ngakamabizela manje wayo umzozozo hayi nickname yami umzozozo engathiwa yona ekhaya hayi phela mina isibongo sami ngumzozo. Cha umzozozo i-nickname. Lalela uyayiza into ekhulunywa ugogo njengamanje ushubile manje sinilanda fresh Akusuyi. Cha inkinga yakhe ayikho la inkinga yakhe ile sorry hayi gedlelezayo. Ungakhuluma gogo bengifuna kona ukuthi ukhulume vele ngiyakucela gogo. Manje ngikhuluma ngabantu besilisa la. Ngiyakucela ungakhuluma. No sisayi. Aliyenzi. Hawu ntombi. Hayi. Uyayazi leyo nkinga umuntu wesilisa ngikhulumela awunyeke. Ungayikhuluma. Angenzi lokho sithando sami hayi sis nangu Gedlelezi angisekho nje lapha mina. Gedlelezi siza ngisiza uyayazi inkinga yakhe lapha. Anyazi. Gedlelezi uzokusiza mina engizenzi lezo guys hayi. kushubile manje leli kehle lishintshile lifuna ukubasiza manje Gogo Sikhotheni. Hello sithando. Uhambe iphicawe ngoku. Cha angathola ipawe. Khawume adwele nanku utata phawu inyanga yishumi Yima isikhathi adwele bengicela uhambe uye ekitchen or uye la ukha khona amanzi. Umuceda ukuya la ukha khona amanzi ungitshele. Mawuceda ukukha lawo manzi wafake phakathi eglazini, mawuceda ukwafaka lawo manzi eglazini ungitshele mina ukuthi ufake lawo manzi eglazini. Ngizokukhulekela mina. Mangiceda ukukhulekela uzozwa ngathi kunento efuna ukuphuma etoilet. Ungaye etoilet uyilinde ize kufakela amapeni. Uzofika isikhathi sakho. Ndila ekitchen manje. Ungawakha manje. into yakhe yasebenza manje Ayibo akuthini amanzi impilo uNkulunkulu amanzi adalo simakade ayibo. Thank you. Ndiwathelile. Ngeke ngaqhubeka adiwele mute ngizokukhulekela ngendlela yami hayi la izinto zaNkulunkulu azibi public kanje.
fika ngendlela wamkhumbuza uJesu mayefika ezweni lasekhana ufika sekuphela iwayini uthi khiphani imigumunqa yonke khiphani imigqomo nibeke lana ushintsha amanzi abayiwayini ngiyakuzwa mntanami ayi uthi khona indlela engizawenza ngayo uthi uJesu esehamba ibanga elide uthi ukhona isifazana ongithintile la hayi ngobe ngithinte ngobe ngithanda kodwa ngithinta ngoba uphethwe isomething hayi ngiyakuzwa manje shintshile lento suka isho mase nisifake eprofiteni siyangena nathi asinankinga wena ngasho shumisiza umzozozo manje lo mntwana uhluphekile yambo lo consult esigodleni qala isikhotheni kodwa uthi uyayeka waphuze babe waphuze konke sekuyight before waphuza ngicela wakhulekele wena ngoba lento ihleli kuwena kaNkulunkulu okay kodwa nyanga yeshumi ngenzeni Jehova hayi nazo izinto manje yazi namhlanje Angithanga mina ama-families aya-complain about you. Ngithi mina mawuphuma uthi wena uya kuNkulunkulu so uyeka ubungoma. Don't say ngiyaphuma ngapha ebungomeni ngingena kuNkulunkulu because isounda ngathi thina izangoma noma izinyanga asimazi uNkulunkulu phela uyibeka kanjalo mawukhuluma ngisho. Uthe sengiyaphuma senguNkulunkulu ngicela ningiyekeleni. so ngithini Ucomment kwami la ngicommente khona it's not a secret. ufuna ngithini sithando sami ufuna ngithini babe ngitshele ngitshele ukuthi ngithini ngisho manje ngitshele babe Ukuthi ungathi wena sengiyaphuma ebungomeni ngingena kuNkulunkulu as if ebungomeni uNkulunkulu akekho. kodwa yinto iqabangayo wena ukuthi ngithe ngathi amadlozi wekho angishongo ngomlomo wami akusiyisecret angithi nami ukuthi ngiphumile ngale ngila azange ngithi mina ubungoma bukho azange ngithi amadlozi abekho yinto iqabangile uma ngithi ngiphuma ngapha ngiza ngapha kumele ngithule azange ngithule mangikhonza ubungoma angeke ngize ngithule futhi uma Mawuthi uphuma ngapha uza ngapha kanti uNkulunkulu bekangekho kulomnyanga bakho. mbuze Thandeka babe buza uJehova mbuze wena manje No, uza wena ngithi othi uyaphuma. mbuze babe kulomnyanga bakho na. mbuze sithandwa sami ngenkulu inhlonipho buza wena uJehova esigodlweni sakho ukuthi uNkosi ukhona na Ukhona uJehova esigodlweni yingakho we pray for people and then bayaphola. Yingakho before sizohlola abantu we pray. manje wayuza kimi umbuzelana ngisho ukuthi ukhona Uza wena because uthi wena uyaphuma ebungomeni. So ngikubuza ukuthi mawuthi uyaphuma ebunyangeni kanti so uthi wena ngiyaphuma ebunyangeni ngiza ngapha kuNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu akekho yini ebunyangeni. Wena phela abantu bayibuke ngathi lento lena ushiya manje ubumnyama uze uthi ubunyanga bunobumnyama. kusho wena ngobumnyama Even ku-podcast yaka McG you said it wathi wena ubunyanga bunobumnyama angifuni next engihlanganisa nobumnyama. Inkinga yakho you are selfish, you are very selfish. Uzicabangela wena uyi-one. kanti mina ngizalwe nani na Uzicabangela wena uyi-one. You don't think for other people. And manje sewufuna ukwenza ngathi izangoma ziyaku-attack. Izangoma ziku-attack. ngizalwe nani Izangoma manje they are attacking you. Izangoma Izangoma azik-attack. Wena uyaqala indlela ngokuzihamba. We know God. uNkulunkulu siyamazi sonke. ukwazana nenkosi uJesu uNkulunkulu sonke siyamazi gogo. yini angry ngihambe nezikhwama zenu We are not angry. Ngihambe nezikhwama zenu Mina ngiphakame because now uphakamile. Ngiphakame because now I'm not angry. Thandeka lalela ke sithandwa sami ngiyakuhlonipha yezwa Thokoza gogo. wena kumele uhile ngaphakathi kuwe yezwa angihambanga next yakho mkhonza uNkulunkulu wakho ngendlela yakho mkhonza indumba yakho ngendlela yakho angihambanga next asengena stick to what you believe in. I will stick to what I believe in. Wangibangisa ukuthi ngithini. Nabafundisa zange bangibangise the time ugqobela abafundisa zange bangibangise. So nje ngiyekeleni kunozimzimba ubhutwenu nonyanga azange ngibuze
So ngena Mandela awumethonga lamazizi awuvele nawe lo sawubonana uqashile awuvele yazazi izindlela wena bowuzihamba ngisho ungayihazi lakho likuthumele kanjani yazi mina amadlozi wethu yabona mina idlozi lami kugobela wami if idlozi lambe lingithumele omntwini onobumnyama yebenye olithuka yona why idlozi lingithatha lingifake emntwini onobumnyama why idlozi lingihlalise 8 months ku-nonsense phela idlozi lisithumela kusikhotheni wena tumi ngokusa kwakho wasikusa kwakho yabo thina idlozi lisithumela kusikhotheni ilanguage ngamkhuzi miyekele okay sisiyabona comment thandeka phela mntana ngokwa ngithi ngokwasedlozini umhlonipho uma wakho mntanami Kehlelezi cha akakhulumi ngiyabonga Thandeka nami ngiyabonga gogo ngiyabonga mntanami Thokoza mkhulu yebo lalela ke wethonga lamazizi awukhulumeke akukhulume sekuzokhuluma sakulalelisisa kwaze kwawushaya manje u10:30 kodwa akukho phela ukuthi indaba singayiqala siphinde singayiqedi njengamanje sesivala nyanga yeshumi igama noDlamini Mzimba Khalimani noThonga lamazizi ngizokhuluma into sengiyavala banikeni bafowethu amanamba abantu Mzimba Khalimani bawuthola ngoba into engizoyikhuluma ngizovala manje ngizovala futhi ngigijima kakhulu ngizovala ophethe ama popcorn ngiyazi abantu sebeyadle baze baphela ama popcorn babuka iShowmax lesidlalayo la ngabe siyenza senzani kodwa ke ekugcineni meyiqiniso sihlale kulo sikhombisa usikhotheni ukuthi sihobani as long as much as enamandla kaDlamini nathi kumele simkhombise nathi sinamandla wangakithi ngiyangizwa ukuthi ngithini sikhotheni number 1 mntanami lalela idlozi lakho linamandla kakhulu ukhona umuntu oke wathi engena la wathi sikhotheni thani angisasebenzisa umuthi ngisabuyela ngapha emanzini noma ngisafuna into yami yamanzi angazi noma ugogo nolwandle noma ubani kodwa la uma siloko sikhuluma nosikhotheni uthe umoya oyingcwele kimi la usikhotheni bekufanele ngabe ngithi mina ikhona into ekwatise idlozi lakhe noma angazi noma ushomane nabantu abarongo noma uhambe waye endaweni erongo njengoba inyanga zihlala zingamla sihlala singamla phela vele sifune sicobelelana ulwazi noma sihlala sifuna ukunikana izinto kodwa ikhona into erongo la usikhotheni ayithathile idlozi lakhe ngilizwa liphimisa amathe lithi thu akuhlambulukile lokho asethu umoya ongcwele la kimi usikhotheni namanje mayithi yena uhlehlile angazi la bekumele ahlukanisele abantu kahle noma mina bekumele ngimtshele ngithi no yazi la ikhona into usikhotheni engizwa angathi uqhele esigodlweni athi ake sime kancane lesigodlo ngoba aqheli yena aqhela lelidlozi njengomuntu angathi usayohlambuluka noma usayoyihlambulula yena ikhona into okumele ayiwasha ihlambulula phinda athi mayibuya athi angeke ngiphinde ngihambe noma kubani ngoba lezi zinto azivumelani nami kodwa manje la kurongo mayibeka yena ethi ngithatha ibreak angazi phela noma mayohlambulula usezohamba unomphelo kodwa vele uzawubuya angazi mina uyawubuya nini Dlamini udadewenu noma umntwana kini ikhona into naye athe mayiloko ehamba wahamba wangathi kodwa ikhona into ayithintayo erongo angazi noma uyangizwa iDlamini sengitshela yena manje seyavala manje Dlamini khuluma nomntana kini uvali mic bukani ke labantu bakaDlamini banjani awumela njani Mzozo baba kaLilith cha gogo Sikhotheni engicelayo ukuthi uma ngabe laba abasindisiwe sebefuna ukusibukela phansi thina befuna ukubukela phansi umsebenzi wethu njengoba bade benza kube sengathi thina esakholelwe emadlozini angathi asikho kahle la emakhaya ubakhuze njengoba ushilo naqala wathi wena ngokwakho angeke ukhulume kabi ngokwelapha mina uyazi akaze ngene mina ko life abasuke benawe ngicriticize noma ngenzeni nangelilo ngiyaqala mina ungena kula into engiphathe kabi mina ngikhuluma ngoDlamini osisi wakho obhuti wakho osisi wakho
yileyo ukuthi kunabantu abasindisiwe noma abakholwayo asebesibuka njengomata thina wokusule mase bekhuluma la lapho ngaleso sikhathi kuthiwa Jesus wadla Jesu washaya Sathane yonke lento ade yangiphatha kabi mina ngoba singabantu and akekho umuntu ofuna agxeke omunye wena wazi uphawule uthe wena ngeke ukwazi ukukhuluma kabi yilokho nje siswami insizwa yakwaDlamini engingakusho mina ngiyabonga bafowethu ngicela udedele abanye ugogo Sikhotheni mudedeleni yathi ingoma yathi bayangibiza mudedeleni muyekeni nimhlukumezile nyanga namjikela wajikelwa abantwana bakhe wajikelwa yonke umuntu waguliswa yizo zonke izinto wahlangahlangana nje engqondweni yonke into namhlanje sikwazi ukubamba ngaye amaphaneli Kanyamba ethi mfake nanko Kanyamba ugogo Kanyamba uyavela la uyabhala ukuthi ucela umfake iDr K ufuna ukuzwa ingane yakho uzofika afuna ukulwa hayi ngeke akaveli kimi ngapha vele ayengene la kunogobela wami khona mina ayengene la kunogobela wami khona ngidele that is why akaveli ngapha kimi akakhuluma akakhuluma uSikhotheni ngikhulumile mina akakhuluma uSikhotheni mina ngithi kuzo zonke izangoma ngicela sisodwa esizoma singihlole nqa land of line simenqi manje sithi Sikhotheni nanki manje ngiyaphinda ngiyaphikelela ngikhiphe man asengikhiphe lezi zinto man Dlamini ngoba manje i-challenge emnandi le asengikhiphe leje ngiyaphinda ngiyasho impela straight ngcono ngife ngithathe lezi ikhwama ngeyilahla ngcono ngife asengcono ngithwala izigubhu zami ngithwale ekhanda uma uyakhuluma Dlamini uma ukhuluma kabi ngoSikhotheni straight ikhona inkinga Dlamini eningaloke niyithatha kancane kodwa uthi umoya ngcwele lo muntu asimsemanzini kube sengathi ikhona into straight esiyoyilanda kabusha ngoba kukhona into eyibhidani solid engihamba siprofite ethi into omunye umuntu ayithwasa noma waphuma endumbeni yakhe wabuyela kodwa wawucaphuna umhlabathi yazi ngizwe izinto zijika kabi lo muntu mayiloko ekhuluma lana athi umoya ngcwele kodwa namanje bekufanele sikhulume ngothando lwakhe kodwa singeke sikhulume ngalo ngoba ngazi yayitshela ukuthi no sikhuluma ngendoda yakhe wathi umoya kukhona indoda kodwa lokho imphosa ngamabutho ngathi mina ubani lona Jehova wayefuna ukuthi ngabe uthandana naye oyinyanga athi umoya ngcwele kukhona umuntu oyinyanga nokucasulile okushela ngomuntu lokumphupha njengomuntu angathi ngazi ukuthi kanti indaba wenza ukungcola wena ungaka ngoba ngishilo mos ngathi angufuni wathi uJehova lo muntu lokho ephethe isibuko uthi umoya ngcwele asikhulume Dlamini sesiyofika endaweni yaseUtrecht angaze eUtrecht ngiyofuna bani ngoba kukhona umuntu omshayayo uSikhotheni ebese hamba drive imoto ngibona imoto eyi-double cab yaka-Toyota njengomuntu angathi lo muntu udriver ayofika eDandi aphinde asuke aye-Utrecht wathi umoya ngcwele naye lo kukhona lapha ke yayohlola khona wayobanjwa ngizohlolela umuntu ekhuluma isingisi wathi umoya ngcwele kunomfundisi noma ngathi noma umfundisi noma uyini okhuluma isingisi wakhuluma naye uSikhotheni wathi le nto kodwa uzoyinqoba ngomthandazo naye waseyayithatha ngoba namanje lo muntu umhlolela into ekhona hayi ngeke man hayi ngeke asekavume profit manje hayi asekavume manje ngilalele manje semoyeni manje Dlamini ukhulume nalo mntana kini man akayeke inkani ngeke phela umusesami khona bathi bayibukela ubuhle bukaSikhotheni nje lapha kuma comment bathi asebame ngobuhle manje abasabame mabame ngale ngobuhle Sanibonani. mina ngithi oh hello hash Karamaima Chomi Karishma. oh Karishma we host Karamaima awubhele Karishma hayi